Hallelujah. Hallelujah. Uligala belibanzi. Ngqongqoshe ungugu phila. Nikhona estadium. Uligala belibanzi. Ungqongqoshe Zulu. Bazalwane egameni lika Jesu angithathe leli thuba ngibingelele our host my friend uBishop uBM Buthelezi, a man of God. Ngiyabingelela i-fivefold yonke, abapostoli, abavangeli, abaprofeti, abafundisi, abelusi, obishopi, archbishops, all the protocol bazalwane I observe. Ngicela ukunibingelela egameni lenkosi yami nomfeli wami uKristu Jesu. Amen. Ngiyanibingelela nonke ke bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Nginikezwe ithuba lokunibingelela kusuka umvangeli. Manje ngithi hayi kuBishop kushuthi kubizwe altar call manje. Ubani ofuna ukungena ekhaya? Ubani ofuna ukungena ekhaya ngoba kumele umzuzu ungakuphuthi. Umzuzu ungakuphuthi. Angabikho umuntu ozofika kule nkonzo aphinde emumva engahlangananga noJesu. Amen. Ngimeke la kumsebenzi engiwenzayo njengoba uBishop kade esho ukuthi I am the provincial chaplain of KwaZulu Natal. Lokho kusho ukuthi ibandla noma ngithi amakhono uhulumeni amelelekile. Uhulumeni esinawo manje KwaZulu Natal ubone kukuhle ukuthi ungasebenzi ushiya abantu abaxhumana noNkulunkulu emuva ngoba alikho izwe godi esingabuseka noma ngabe sibuswa inkosi noma induna noma upresident noma upremier uma ngekho umprofeti kaNkulunkulu. Ibandla likaNkulunkulu umsebenzi walo lisasemhlabeni singakabuyele ekhaya. Umvangeli mayethi udingeke ekhaya usho ukuthi qala ulungisa ubudlelwane bakho noNkulunkulu sasemhlabeni ngoba ngelinye ilanga siyobuyela ekhaya.
umbuzo ke esinawo uthi senzani sisemhlabeni. uBishop uBM usenzele iprogram umntaka Shenge lesihlangene ngayo namhlanje ethi work and pray. Ngicela ungibukele abawu2 eduze kwakho ngapha nangapha uthi sebenza, thandaza. Phinda utshela omunye uthi thandaza, sebenza. You see lo mbono Bishop awuqhamukanga ebuchuleni bengqondo yomuntu noma ekuhlakanipheni kwakho nama advisors noma neboard lase Rouse, kodwa you touch the heart of God ngoba inhloso kaNkulunkulu umelethe umuntu oqala nje bazalwane emhlabeni kuGenesis chapter number 2 embeke ensimini yase Eden. iBhayibheli lithi Adam worked the ground, lathi Adam sebenza ingadi. uNkulunkulu mayiqala nje nika umuntu wathi akasebenze. So uNkulunkulu uthi uma usebudlelwaneni nami uthandaza, kodwa ngilindele ukuthi wenze njani bazalwane. Awumemeze kakhulu uthi sebenza. Ngiyazi ukuthi leli gama lishokoki kahle South Africa yethu noma kwaZulu Natal la khona amathuba emsebenzi lokho kuthiwa phecelezi employment rate status la khona iphansi ngendlela emangalisayo. Kodwa iqiniso lithi uNkulunkulu each and every one of us wasinikeza iskill ngaphakathi kithi owathi mawuzalwa omama mabememeza lapha eLabor Ward amanesi ethi push umama ohlelanga ngifakazela ukuthi khona ingane yaphuma ithi ngwe kodwa izandla zayo zayifinqiwe ngoba kusho ukuthi wonke umuntu wathi mayefika emhlabeni uNkulunkulu wamnika the same command ayinika uAdam ethi sebenza. Yayithini bazalwane? uNkulunkulu uthi kuAdam work the ground, kodwa futhi mawufunda uGenesis chapter number 2 yena uNkulunkulu uqobo kwakhe ngomfanekiso wakhe kuGenesis 1:26 othi asenza abantu ngomfanekiso wakhe. Ku-chapter number 2 kaGenesis lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngosuku lwesithathu waphumula emva kokwenzani? Memeza kakhulu uthi sebenza. NoNkulunkulu akalindanga uqashwa kodwa wawudala umsebenzi. Ngosuku lokuqala wasebenza, ngolwesithathu, ngolwesine, ngolwesihlanu, ngolwesithupha, kodwa ngolwesikhombisa wayeseyaphumula. Sesiyafunda kwimvelo kaNkulunkulu ukuthi wonke umuntu kumele asebenze aphumule ngoba esesebenzile. Abantu bokuqala abazalwa umama nobaba njengami nawe, the first human species that were born by a man and a woman, igama labo Cain no Cain no Abel. Baku Genesis chapter number 4 lithi iBhayibheli malixoxa njengabo lithi uCain wasebenza umhlabathi, uAbel wasebenza imfuyo, bonke benzani bazalwane? Tshelo seduze ukuthani work and pray. Ngithanda uJesu uma ekhuluma encwadini kaDokotela uLuka uthi ngenza, uthi ngisemsebenzini ngenza lokhu engibona uBaba ekwenza. Kusho ukuthi uNkulunkulu wasebenza, uJesu wasebenza. Umenyuka nesiphambano eyeGolgotha wayokwenza umsebenzi. Umesethuneni likaLazaro ephakamisa amehlo akhe ethi Baba ngiyabonga ukuthi uyangizwa ngezikhathi zonke. Wayenza umsebenzi. NoJesu wasebenza, uNkulunkulu wasebenza, uAdam wasebenza, uCain noAbel basebenza. Bese lithi iBhayibheli uma uJesu enyuka uthi anginishini odwa nginishana mongolo bese ethi uzosebenza phakathi kwenu. Nje uzwa kukhona umoya ovunguzayo la istadium, umoya ongcwele uyenzani umoya ongcwele? Ufuze bani mawungakufuna ukusebenza? uNkulunkulu wasebenza, uJesu wasebenza, umoya ongcwele usasebenza namanje. uCain noAbel abazalwa njengami nawe bezalwa ubaba nomama okuAdam noEva basebenza. Ngivale ngalamazwi ke ngik-encourage. Emhlabeni uma ingekho into ongayenza kumele uyiqale into ozoyenza. Awuthaneni amen, ingani niyangizwa nje stadium. Angiphinde ngisho emhlabeni mayingekho into ongayenza kumele uyenze njani? Iqale into ongayenza. Yonke into oyibona ikhona khona umuntu owayiqala ukuze ibe khona.
ngiyakholelwa mina kwintombazane elukumrobhoze lokushini engalibali ukwehla yenyuka igqoke igown ne-night dress enopopaya sabaqothuka la hamba ithi mngeni yangapi mngeni yangapi kodwa ihlale ngaphandle nesitulo eduze sedaning room ekhaya ithi ofuna ukuluka umrobhozo ngikhona ngiyakholelwa mina kulowo umuntu ongalindi ukuthi ngiyoze ngifakwa ningifakani lalelani bantu baseThekwini emhlabeni akukho kuphela uTransnet nomasipala njalo mawuzwa abantu bethi angenzi lutho bathi kwaTransnet angibizwanga kwamasipala angibizwanga emhlabeni akekho uTransnet nomasipala kuphela kukhona ongakwenza ngiyakholelwa mina kubhuti ofike enkonzweni njengoba sisenkonzweni nje angahlali kuphela shayitho moya kodwa ahamba ehlenyuka abona imoto egcwele la ebhakile abona ukuthi le ingcolile usephethe ibhakede wena wabona abafana egateway usephethe ibhakede usephethe amanzi uselokhu eyiwasha nje mase uzongena emotweni akathi ayisayisteri ngikuwashele uma ungekho into ongayenza iqale into ongayenza. God bless you. I love you.